Come here, come here. Sonde. Ngiyafa, ngiyasha, ngiyasha, ngiyasha. Kwenzekani? Kwenzekani? Impethe nabani sesi? Yee! Ngabo sihamba. Impethe nabani? Mama. Kwenzenjani wena? Kwenzenjani? Ye wena kwenzenjani oye? Kwenzenjani? Kwenzenjani? Waphela wena. Nabantu abancane ke. Ngilambile mina. Mina ngilambile mina. Ye wena. Ye wena unakonza. Ye wena unakonza. Wonzele konza. Baby wami. Wami wami. Ngubani mfati wakho wena? Ngubani mfati wakho? Uphethe ini? Ngubani mfati wakho wena? What up YouTube? This is your boy Smazi bafethu. This is after the investigation rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Right now silinda uma olady bafethu. Uthini? Uye Swazini. Ungibhalele uthi ngimcheckele babhizi ngibathola babhizi bafethu. It's your boy Smazi. Mama kunjani? Ngiyaphila bhuti. Hey kunini ngikulindile lana ngize ngiyajuluka. Iteksi yaseSwazini ikhani lenda manje. Bekugcwele bhuti ebhoda ebhoda manje eish kugcwele kakhulu yazi manje bengaphutha bokuphuma. Yebo. Mama njengoba bobhalile uthi ngikuseshele umuntu wakho usola ukuthi sekabhizi. Ngisacela nje uhighlightele abantu ukuthi kwenzakalani. Bhuti ngiseswatini ngeva bangitshela ukuthi indoda yami ngasehlala nalomunye sisi losilenda manje ngiyamangala sikazi kwendekani emtini wami. Ngoba phela lami leli khaya. Yebo. Sakha soyithuna lobabe kodwa mina nyalo ngisabonakali manje ngingumfati. Okay. Yiko nje ngiphume eSwatini ngathi asengiphuthume ngide eSouth Africa. Ndobuka ukuthi indoda yami kwendekani ngayo. Okay. Manje ngifuna ukukukhombisa na information engiyitholile ne mama. Ngibone ngathi lo sisi la buka nje uyambona nguye lo shanyelako lo. Uyamazi? Ngimathi lo sisi. Angimathi ngiva nje ngimathi nje kumbona. Okay. Ya bemva manje kumbona mangikhona la eSouth Africa nje atengcela nje. Yebo yebo. Esakwa nje senkosi ami ngimbingelele. Kanti uyathi lo usuvele ufuna le ndoda yami. Uyayibona lento njengoba uyibeyona mama ababhizi bangenile lapha erumini njengamanje. Angazi ufuna ukuthi siye khona or wenza kanjani. Bhuti ngiyafuna vele kumbona. Yeah. Ya ngifuna ngibavele bhuti ngifuna liqinisa mina ngivane nemanga ngifuna ukubona sivele indzaba iliqinisa indlela sihlale nemuntu ekhathi endlini yami lana into embhede wami futhi. Yebo. Wesiphathi nje tingubo tami. Eish. Ngicela ukubona Bafethu, shem bhuti. Niyayizwela uthini uma olady siyahamba bafethu siyoyibona riding sasame mama sami. It's your boy uSmazi bafethu rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Nayi suitcase. Niyayibonela nani bafethu. Asambe ma olady asambe. Amasambe notibonela nje mina. Yebo. Kusivele kwentekani endlini yami. So nina ninesikhathi esingakanani kule relationship? Sina 5 years bhuti. 5 years yo. Nebantwana bamfa bami nabaya lapha. Nebantwana. Yibo labadlala lapha Yabo estradini. abadlala estradini abantu abami. Okay. Manje sifuna ukubona sikwentekani endlini yami. Yebo. Ekhaya sakhe soyi-2 naye. Soyi-2 lelikhaya. Ami lamathayela onke lawo. Yebo. Uthi ngisho senti imali yalobabe. Kude bhuti imali yalobabe. Yami ami onke lamathayela. Yo. Bafethu wozani wozani. Come here, come here. Sonde. Ngiyafa, ngiyasha, ngiyasha, ngiyasha. Kwenzekani? Kwenzekani? Impethe nabani sesi? Yee! Ngabo sihamba. Impethe nabani? Mama. Kwenzenjani wena? Kwenzenjani? Ye wena kwenzenjani oye? Kwenzenjani? Kwenzenjani? Waphela wena. Nabantu abancane ke. Ngilambile mina. Mina ngilambile mina. Ye wena. Ye wena unakonza. Ye wena unakonza. Wonzele konza. Baby wami. Wami wami. Ngubani mfati wakho wena? Ngubani mfati wakho? Uphethe ini? Ngubani mfati wakho wena? Yonke into awutendi ngendlela yakho la ngako ngithethela ngoba Ye wena, ye wena, ye wena. Ye wena indoda yami lena wena sesi. Okay, labantwana lobalahlile. Sekufikile lana. Labantwana balahlile. Asiphume ngaphandle, asiphume ngaphandle. Dala ngakutshela wena. Waza wathi Yeah. Labantwana balahlile, labantwana ke. Labantwana ke. Yabona slender. Yabona slender. Baby, baby. Labantwana. Understand, understand. Khetha ngubani wakho, ngubani wakho. Hayi mama, mama, Ngubani wakho sosabili? Ngubani? Hlola. Ngitshelele nosesehlukane. Ngitshelele ngesotini ngathi ngiva ngoba abantu bangitshela senedajola. Hamba naye. Ye wena, ye wena slender wena. Ye wena konza. Biyala, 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 biyala. Baby, yisho hawa. Hayi ngizobazana. Ngiyamsaba lo khokho. Ngiyamsaba. Hayi ngangimele. Phela wena. Uthini my sister, ubani igama wena? Mina ngiwulethu. Yebo lethu. Eh. Unesikhathi esingakanani ubhizi nalo baba la? Hey, more than 3 years good. Ulambile umntwana nangu uthi ashayiphambazi. Uthi imali ngiyakunika. Uthi ashiphenti lo mntwana. Iphi le mali? Unikene niphi imali wena? Phela unyango. Mbane ulambile nangu nangu uthi uphila phila phila ngengwangwa, ngeke nashukela. Baba wena ukhona baba wakhe. Lo mntwana Ujwayela kanjani wena? Ujwayela kanjani? Ujwayela akuholwe eSwatini. Akuholwe eSwatini wena baba wena. Akuholwe, akuholwe eSwatini. Asiholwe eSwatini. Ba indaba wenza so, indaba wenza so. Ulele nayo. Ushiphenti na. Unetinye ngiyamnika. Yenza bayakho phila ngengwangwa ngeke nashukela. Ufuni kuna. Hayi hayi. Msadanga bebe bebe. Ngijumela abantwana ngebantwana. Buka buka. Grande wena biyala, biyala wena. Biyala wena. Ungena kakho uvala iminyango kakho my sister. Ye wena, ye wena. Biyala wena. Biyala wena. Whoa. Relax, Relax, relax. Oh, yima. Ye wena, wena. Why umfunani? Umfunani lo baba wena? Ngiyamthanda uyangisiza. Usiza Uyangisiza. ngani lo baba? Usiza ngakho konke bhuti. Hayi usiza ngakho Ngicela lento yozile le. Uyaqala ikumbula. Yenzile lento le ngiyacela kumbona. Ngeswatini baba sebasejola basejola wena. Hamba naye vele ngihlala naye. Udlala mfana khona ye wena. Udlala mfana khona, udlala mfana Thumela khona. imali umntwana Umthumela nini imali? Umthumela nini? Umthumela manene nini imali wena? Uyayithola imali? Mfana mfana udla udla ingwangwa. Umntwana uthi. Mfana kadli next mfana uya usile njani? Ye wena silede wena. Ye wena. Yebo, wena hamba nabo. Indaba woza la awungitshele ba. Yebo bakithi. Ngitshele indaba wenze so. Sihlukene mama esinye. Baby. Oh. Kuya ke Lalela, mani. Wami wena wami. Ye wena wami wena wami. Ngumyeke Ye muyeke. wena wami wena wami wena. Sihlukene. Sehlole ini? Ngitshele ini? Asemthethweni. Ngitshele sengifuni wena. Asambe semthethweni. Ngitshele sengifuni na. Akutshela kudala. Angizange usukutshela sejola mina. Wongipha kabi mina. Ungendeni. Ngipha kabi mina. Avela ngiphathi kahle. Ngipha kabi mina. Angiphathi kahle ngaw that's why ngithatha lo mntwana lo ngoba uyahluleka. Uyahluleka wena. Umntwana uyalamba. Bhuti. Wami mkhukhu lo. Yebo. Wami ngithela yonke laba ngeamafestelo ngewami lawa. Yebo. Wena sawutholana wena. Bani? Uqondwane ufike ungene khathi endlini khweza yakhe yakhiwe. Kukami la sesi. Kukami sesilana. Uthini my sister? Athengwe yimi. Eh. Athengwe yimi uthe ikami nami lana. Yebo. Uthi dala bahlukana abantu lo mama ngina 3 years ngihlala nalo baba mina. Yebo. Yebo. Ye wena. Indoda yami. Indoda yami ye wena. Indoda yami la. Unqaka yini? Unqaka yini? Unqaka yini phambi kwangitshela ngishaya isitini. Unika lona. Awangitshela unemuntu wena. Angeke ngiyeke umuntu. Awangitshela unemuntu wena. Ngakutshela. Ngubani mfati wakho? Ngani Ngubani mfati uhlala wakho? Okay, ngubani mfati wakho? Ufuna bani kahle kahle wena? Sizothu wena. Ngamthatha Ufuna lo. kini? Wami mina nakhona nabantwana. Hlukane ke. Lo mntwana ke, lo mntwana. Umntwana ngeke ngumlahle wami. Uyamkhulisa kwayena ngamnikeza imali. Yo. Lo mntwana msese Uyadelela lo muntu. Yadelela lo make lo. Uyadelela uyamuzwa. Konza le ayidle kudla lento nayo. Wonzile udle kudla bona singanani. Buka phela buka sengibuni buka. Wonzile. Wonzile lo mfana. Lo seke wonzile mina ngime kahle sesi. Ngime kahle kuyeSwatini ngime kahle wena uthi. Siyembabane naye manje. Yo, uthini wena ufuna ubani wena kahle kahle? Nanga basehlulene nawe. Sehlele ngani? Hawu. Sehlele ngani? Uhlulekile Lo mntwana. Nawe manje awumphekeli ngathi Lo phekeli. mntwana ke. Sasudlala mntanami. Sasudlala. Ngithola lapha embhedeni ubonile. Lele. Yebo ngoba awukwazi muntu Selafikile. Wangikhona mina embhedeni. awukhoni ukubheka manje uyabaleka ngikhaje ngungekho ekhaya. Bengiswengephi? Ngiswengephi? Ngiswengephi mina? Manje ngisekhona. Uya kubangani bakho. Khala ngibhutile ngokuyiba Ingubo zakho lezi. Ingubo tami umbhethe wami yonke Uthi ngeyami. uyamuzwa yena uthi. Usasangifuni. Dali asangifuni vele baba. Ahlukane mama. Babe asangifuni. Asangifuni vele. Ahlukane wavese kukhanyile. Babe asangifuni vele. Awusamfuni vele. Hayi, Sikhulume phela sikhulumisane phela asangifuni vele. Sikhulumisane kanjani? Asikhulume ke yini phela wenzile lena ngimi wakho. Ulungile Asikhulume phela ngiyakukhansela sikhulume. yena. Asuse inkinga phela wena wami. Yebo manje Lungisele into le phela yenzile. Umye ngimlahleleni lo. Ngamlahle ngimwakho. Yabona ngimwakho. Uyapheka lo muntu Ngimwakho. lapho. Relax my sister. Ngimwakho. Ngimwakho. Uyapheka lo muntu ngiyamlahlelani. Njenganabantwana la kusasa badla ini ke. Badla ini? Badlani abantwana? Imali ngiyakuthumela kanti wena ngale mali. Ungithumele nini imali wena? Ngithumela inyanga ndithi inyanga. No 200 rand. Imali 200 rand. Hawu. Imali 200 rand. Hawu, uthengani? Imali 200 rand la. Imali 200 rand. My sister Adleni wena. usinza njani manje? Hayi bhuti Uyamuzwa uthini lo? Ah lona uyadlala lona. Njani? Lona uyadlala. Wena uyadlala wena indoda yami lesisi. Hawu. Yebo. Yindoda yami sisi lena, yindoda yami lena. Wena. Oh uthini? Yakho ufakelwa yimi wena le 200 rand. Khululeka, ngiyakucabanga namanje. Kahle kahle kubeke ngami ngoba ngifakele le. Vele yebo usayithola vele. Ngathenga iyo 200 rand. Okay, udlala mntwana. Udlala mntwana. Uzolala ngapha. Oh nina ningena ngapha. Thina esilobheni. Oh relax. Mpesa nobani? Mpesa nobani? Empedeni wami, ingubo tami. Yeyi, mpesa wami lo. Mpesa wami lo. Ingubo tami leti. Mbethe Swatini lo lo akana next lo. Lona akana next lo. Ngena weSwatini ingubo tami leti. Akana next. Akutshele ingubo tami. Akutshele ingubo tami. Phaya akutshele ingubo tami leti. Akutsheleni. Ngabe le ucabanga ngiyindawo mina. Leni khululeka mina ngimthethe. Ngimthethe shama ngifuna ukungasho ngimthethe. Ngimthethe ugeza igazi, ugeza igazi. Mama hawu. Uyambona ukhulile? Ngimthanda njani akhulile? Mama wakamnangu umntu. Lo ngiyomthatha. Sihamba nawe. Ngiyomthatha. Oh kahle kahle wena uthi ufuna lona. Ngiyamthatha. Niyafunana kahle kahle. Buka buka lo muntu usahamba nengubo manje. Unasibeka usanaye. Eh. Ngiyahamba. Yebo. Ngiyahamba. Sanaye. Sanaye sesi. Ngiyahamba. Ngiyahamba. Sala naye. Oh uthatha ingubo zakho wena mama. Ngathi indoda yami ngihamba nato. Ngihamba nato indoda yami mina. Akusinkinga. Sele two. Sizothenga. Angangiyathenga sisi. Uthathe indoda yami leti. Indoda yami leti. Indoda yami. Sahlala ekhukhwini. Ngisadonsana. Oh bayeke bayeke bayeke. Hayi wami wena wena. Wami. Why uvume sime ngihambe? Sesiyadinga. Vumelani sifo sayini? Ya, Seyini police station vumelani singihambe mina. Noma singayana manje. Vumelani singihambe mina. Lona wami lona. Oh, sangifuni mina. Awuthi awusendi. Angeke sangifuni mina. Sesi, biyala shem. Yima awuthi wena uthini sivala njani le ndaba wena ufuna ubani la? Ngiyamthatha lo kunene lo ungalawo. Whoa, relax my sister. Whoa. Ungena Mbambe mbambe mbambe. Ungena Bona bona bona. Ungena Relax. Relax my sister. Whoa. Ungena ngani ndoda yami? Ungena ngani ndoda yami? Yekele my sister bazosibizela Ungena ngani amaphoyisa ndoda yami? manje uyayibona? Ananzawo lephoyisa mina. Anginanzawo lephoyisa khaya lami leli. Yebo. Ananzawo lephoyisa mina. Ananzawo lephoyisa mina. Yebo. No, relax mama, relax. Ngeke sisa. Asibayeke, Ngeke asibayeke. Ngeke sisa ngimyekele. Asibayeke. Ngeke ngimyekele. Sister. Sister hamba la, hamba hamba baleka sister. Ngoba manje sekuzobizwa amaphoyisa baleka la. Angeke ngimyeke mina lo baba. Yebo. Angeke ngimyeke ngiphelele lapho. Yebo. Ngimyeke. Ngimyeke. Ngiyobopha. Yala sabaphakathi. Yima sifa. Sabaphakathi abaphakathi. Yala, yala wena. Asebenzi maphoyisa wokhipha umntwana. Yabona. Asiyokhipha umntwana. Usami phela wena phela wangilobola wena Eswatini. Wangilobola Eswatini mina wena. Eka kudala sesihluleni ngiyangena utawuthi. Utshela umndeni sehlukene sethu, utshela umndeni wakini. Dala bayathi. Ungidekele ekhaya nabamba sikhali ngakhala khala sibayeni. Ubashela kiba kinisuse usesehlukene. Ubashelile. Ubashela mina ngikwati lokho. Mina ngikwati lokho. Ukubona ikhathi. Sohlanyiswa islender manje. Lenda wathi ngoba mina ngisidudla. Uyiphatha Mina ebabe mina ngiwathi mina buka. Lona hey wena awusananga yona awusananga thina lo unengathi lo muntu. Akana next. Unengathi. Ngimi umkakho lo akana next lo. Akana next. Eh uyawuthatha. Uthini my sister sivala njani mina ngivalelwe nguwe ma. Yebo. Babe. Siyafika la, Salungisa naye lo. Yeah. Ibhayizo nethi ibhayizisa lo. Wena phela eSwatini sizokuya yi2. Abona siyake ngwani phatha. Yebo sifuna sikhulume seyi2. Simyeke silenda wakho lo. Uphi yena? Balekile. Sashabele egundwane. Uya Simyeke. Wesilenda wakhona ya. Wami wena, upheka mina. Yebo. Okay, bheka isikhwama. Awusahlali muhle. Okay, bheka isikhwama ke. Ngeswatini phela ekhayini. Yebo. Ngekhayini phela neswatini phela ngibheka khona wena. Wathi yini? Ngihamba nawo ibhoda wena. Kodwa ngibaleke. Abakwathi. Abakathi njani? Okay, ungiteke. Okay, ungiteke kabani? Ungiteke kabani? Avulakathi wena. Oh, ngingayiflati nje mina. Yebo, uteka ungena kasibeke ngokuthi ngakuteka vele. Manje siqedile. Musi niyavumelana. Sizovumelana. Sula tento yakhe. Tento angunika. Kahle lo. Wo akwathi kahle kahle. Angunika kahle mina. Ndawo endani ngoba lo muntu uvela ngiphathe that's why ngithatha lo muntu lo siwazana wa ungiphatha nje thina kunyenti. Mphathe kahle my sister. Inkinga iku. Okay, bebe ngilale njani? Ngikuphe abantu kahle. Kulala nabantu bakupheka. Nokupheka nokulala. Okay, funa njani? Ingubo angisayathi. Ongahlala nawe ukuthi. Awuniki next. Njengohlale ngikunika ke, njengohlale ngikunika ke. Make ngiyacela onke mana ngizoze ngishaya tandla, ngishaye tandla nangu umuntu opanginika imali. Usangidiniwe, kusokubalanga soda une timetable. Onke lamalanga nje nofuna bale mazenge. Yo. Onke manje nofuna bale mazenge. Phela mina ngiyadzinwa ngumfati ngiyadzinwa. Ngiyathi uthinwa yini ngoba usebenza. Mina kulala onke lamalanga ngithini ngiyadzinwa. Ngeke ngisebenza kwa mama ngiletha ekhaya umntwana abantwana Uthini my sister sivala njani njengoba simuzwa ukuthi uthini? Usayile ukuzenza yakhe ifuso soyithuna soyithuna wena. Sibuya kangwa. Phuma slender, futhi phuma to slender. Yeah. Phuma soyithuna nje njengababa kwami. Uyasibona Umphale thuna ngihledi phasi nangu. Umendo uyaphelela sinasole udlala. Akwangipheleli umendo. Uphelele. Bayangade emtini lelo lokho bakwati lokho lokho ungahosha lokho. Lokho ungahosha lento le. Lokho ungahosha. Asikhulume mama. Ngitsheleke njengoba sesifika lana sithola isituation kanje sivala njani le ndaba uthini wena? Hayi bhuti vele shemsawulusa sithi bhuti wami nababwaka nababa bantwana sawulungisa. Ungasho ukuthi iyajola 99 kusizile ukuthi ulithole iqiniso. Ngiyabonga kakhulu shami ijola 99 vese singisitile nkosami. Nanalabo labangifonela futhi bangishaya izinto zami yajola ngibonga kakhulu bana vese ngibonele. Ijola 99 ngiyayibonga kakhulu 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 kakhulu. Ngasanda kwalesinye ngikubonga. Ngiyabonga. Thatha umuntu wakho nishone endlini lungise le ndaba mama. Thatha lo muntu wakho. Uyekele le ndolo indaba. Yeah. Manje yabona manje ngumushisa isikhathi esiningi lapha. Hey, bafethu, it's your boy Ismazi, siyafika kala, siyabathola labantu babhizi. Simthola uphethe isilenda ngithini? Do what you do best, of which is what? Like, subscribe and share this video with your friends. Danko is thank you brother.